Ingabe kubhidlange kangakanani ukusetshenziswa kwezidakamizwa emphakathini yakuleli? Sikubingelele mbukeli, sikwamukele ohlelweni Asikhulume, Let's Talk. Igama lami nginguBongiwe uMakhumalo wakwaZwane. Ake sizwe ukuthi bathini ababukeli balolu hlelo ngenkinga yezidakamizwa. To be honest, it's actually affecting everybody. Iningi kakhulu and ifuna i-holistic approach. Inkinga yama-drugs iyinkinga enkulu ngoba iphinde futhi ikhuphulwe namaphoyisa wala e-Ivory. Amaphoyisa wala e-Ivory umsebenzi abawazi okuwukuthi bangayilungisa lento. Into abayaziyo ukuthi bangafika kulabantu laba abathengisayo bafune imali. Inkulu kakhulu kangangokuthi singabomama kanje siyasaba nokuvuka ekuseni ngenxa yabafana bama-drugs, cause uma uvuka ekuseni uya emsebenzini, is either ngihamba ngo-5 ekuseni, bayafika bathatha ifoni bayithengisa just ukuthi akwazi ukuthola leyo nto yakhe ayitholayo, bathi i-rock or whatever yona leyo. Ngaleyo mali yefoni yami mina ngiyithenge ngemali e-right, yena azoyithengisa nge-R50. Ingaba inkinga nje ngezinto ey'ningi, ngokuthi kuphanisheka abantwana, kugqilazeka abantwana kanjalo, nayonke into nje, izinto ziyalahleka emphakathini, kuyatshontshwa, bayabhema, maceda mabafuna imali yama-drugs, mayiphelile bayayotshontsha. Mbukeli, ingabe ukungenelela kahulumeni ekulweni nokubhidlanga kwezidakamizwa kuyasebenza na? Ingabe iqoqo lezobulungiswa liyehluleka ukunqanda impi yezidakamizwa? Imiphakathi yona idlala yiphi indima ekulweni nenkinga yezidakamizwa? Eminye yemibuzo esizobe siyidingida kabanzi nezihambeli zethu, mbukeli, ohlelweni lwethu namhlanje. Sikukhumbuze ke mbukeli ukuthi ungaba yingxenye yalolu hlelo ngokusishayela ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho. Inombolo zethu zocingo ke u-011 714 0677 noma 011 714 0678, kanti ungabuye futhi usithole kumakhasi ethu okuxhumana ku-Twitter @SABCIzindaba kanye naku-Facebook SABC Izindaba. Ukuze kube lula ke mbukeli, sicela uqale ngo-#Asikhulume, #SABCNews, bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Mbukeli, ukusetshenziswa nokushushumbiswa kwezidakamizwa sekudale iy'nkinga ezinkulu eNingizimu Afrika ezithinta abantu, imindeni kanye nemiphakathi ezweni lonke. Intatheli yohlelo uNokubonga Hlatshwayo uvakashele elokishini laseThembisa esifundazweni saseGauteng, wayokhuluma kabanzi nabahlali bakuleya ndawo ngenkinga yezidakamizwa entsheni kanye nemithelela yayo emndenini, emphakathini nabo belu laba abayisebenzisayo. Ake sithamele lo mbiko. Ukusetshenziswa kwezidakamizwa kungenye yezinto ezibhidlangile kuyo yonke imiphakathi yaseNingizimu Afrika. Umthelela walokhu ukwanda kobugebengu. Njengethimba le-Asikhulume sivakashele elokishini laseThembisa esifundazweni saseGauteng siyobheka umthelela walokhu endaweni. Sakhuluma nabahlali bakhona abathi lo mkhuba ubhidlangile. UVusi Mutawung, obengomunye besengene wagamanxa kulo mkhuba wezidakamizwa, usichazele kabanzi ngokutholakala kwezidakamizwa kanye nomthelela osekube nawo empilweni yakhe. It all started in 2011 at a house party. It was strictly marijuana. At first, I consumed it through space cookies, whereby we had consumption of it through baking and other forms, to a point where I didn't feel the kick. So I digressed into smoking it. That's where I got the real hook, yeah, of smoking strictly marijuana. I used to steal. I used to take money, yeah, just to satisfy my urge to smoke. Sometimes when they sent me to the shop, I would come back with the change missing, I would make up stories, just all sorts of lies just to satisfy that addiction. Unina kaVusi uRosa Mutawung uthi bengumndeni bathwale kanzima ngesikhathi indodana yabo isebenzisa izidakamizwa nokwabaphoqa ukuthi bathathe izinyathelo. Vusimusi ke mo hlokometse ka the way ka mokgwa na sa le ka teng, because o na sa kgone ho romeha, a sa dula a na le anger and a sena le kutlwisiso and a sa kgone le ho ithata mmeleng wa hae. Le sebakeng sa dula sa robalang ho sona. Ka hlokomela hore phoso e se le teng ho yena. Ka leka mo botsa hore e ka re hona le ntho e ka reng e se le wrong o e etsang. A re, "No mama, nna hona le ntho e ke e sebedisang." A e hlalose. Ke re, "Mara ka re o sona le something ka reng o e edile mmoho." A re, "A mama, ha e jwalo." Ke re, "If ha e jwalo, ha re tsamaye re thusanang, ke lo batla ho tseba hore na ho etsahalang. Ke tla patala ebe ho patalwa." Okay, fine, a dumela, sehane. Ra tsamaya. Itse ha re fihla kwa, a check-uwa, hwa tholahala hore kannete ya na e bua ke yona a e sebedisang, a se nna ne ke se ke nahanetse pele. E be le hore ko starteng wa hae ho tsamaya di-session tsa hae ko teng ho fihlella mo ba tlo mo testa, ba thola hore o negative, ha sana drug mo mmeleng wa hae. Siphinde saxoxa nensizwa ebhema isidakamizwa inyaope. Yasichazela ukuthi yaqala kanjani ukubhema lesi sidakamizwa. Qala esikolweni yabo, like isikolo bengingena kuso khona la eThembisa, bekuyisikolo esukuthi vele kugcwele lezi zinto lezi, so I was trying to fit in nami, ngibonakale ukuthi nami ngingagwajiseki ngoba bebasigwajisa abasenzana yabo. So I was trying to fit in, ngagcina sengiskima labo bantu labo, and then I ended up smoking these things namhlanje. Mara ngibona ngathi at least masingathola maybe i-rehab or i-site la bangasinceda khona ukuthi sikwazi ukuyeka, ngoba ngizamile kaningi ukuyeka, kodwa le ndaba ukuthi ngiyeke bese ngingatholi umsebenzi or ngingatholi into yokuyenza, ngigcina sengizithola ngibuyelile yabo. So ngicabanga ukuthi maybe masingathola indawo ukuthi basekise and then basifundise ama-skills, sikwazi ukuthi maybe senze i-carpentry or what not yabo, sithole nemisebenzi, kungaba ngcono. I think i-state nayo le-SAPS bana there's a certain percentage ebayitholayo kuwo lama-drugs angenayo la, uyangi-understanda? So ayikho into abayenzayo because abanye babo bahamba bacollecta amatshotsho, uyangi-understand? So umuntu makabona ukuthi amos mawuthengisa amaphoyisa uyawabribe, omunye naye makabhekile uyabona, makafuna ukucala ibhizinisi uvele asho ukuthi, "Hayi, nami ngizabanikeza itshotsho or i-cold drink," uyangi-understand? So usizo siyalicela kulaba aba-offerayo because not just everyone is going to offer you help, because bathini, shuthi kunalento le bayazi ukuthi ukutholela umuntu ofana nathi usizo kuyadura, yinto abazitshele yona, bayazi. Okunye okuvame ukuholela ekutheni intsha eningi ibheme, udaba lokwentuleka kwemisebenzi okugqanyiswe ngabantu baseThembisa. Nokusiletha embuzweni waleli sonto. Ngabe kubhidlange kangakanani ukusetshenziswa kwezidakamizwa emphakathini wenu? Asikhulume. Umhlaba usanda kugubha usuku lwamazwe ngamazwe lokulwa nokusetshenziswa kwezidakamizwa kanye nokushushumbisa kwalombulalazwe. Lolu suku, mbukeli, lugujwa minyaka yonke ukuze kuqinisekise ukuthi ukusebenza ngokubambisana ekuphumeleliseni umhlaba ongenakho ukusetshenziswa kwezidakamizwa uyaphumelela. Uma ubheka kodwa, mbukeli, can we achieve a drug free society? Ukudingida kabanzi-ke lokhu, ake samukele ihambeli zethu, uClara uMonnakgotla noyi-community developer and trainer eSANCA, uNomcebo Dlamini ongusekela sihlalo we-Central Drug Authority, kanye noMishek Mdlalose ongunobhala we-Tshwaranang Prevention and Awareness Center. Mbukeli, bokufanele sibe nayo i-social development, kodwa abakwazanga ukuthi baphumelele ukuthi beze ohlelweni lethu. Sinibonge, sinamukele. Sabona, sabona. Mishek, ngizoqala ngawe. Siyabona intsha unokubonga ukhuluma nayo eThembisa ihlukumezeke kakhulu ngezidakamizwa. Kubi kangakanani? Hayi, kubi kakhulu umsakazi, intsha iphelile, iyabhubha, izwe liphelile kakhulu, because makwenzakala into efana nalezi ukuthi ikusasa leli lizwe leli liyashabalala, because i-youth iyona kufanele iphathe i-South Africa kusasa, and masithola ukuthi intsha eningi sekuyiyona-ke ebhizi ney'dakamizwa ubusuku nasemini, kuyinkinga ofanele siyilungise thina siwumphakathi. Kodwa ayifuni thina siyiTshwaranang Prevention Awareness Treatment Center, ifuna nomphakathi nama-stakeholders kwi-society ukuthi sikhone ukubambana khona ukuthi silungise intsha ukuthi iphume kule yidakamizwa, ibe nekusasa elisha. Hani, iyabhubha impela. Ngizongena ekuthenini umphakathi wenzani, silokhu siqhubeka nje ngokuyehlelweni, kodwa kukhona okunye, Clara, ukuthi umuntu uma ebhekile ukuthi kwenzakalani emphakathini yethu, sibheke namantombazane manje seyangenelela kakhulu endabeni yenyaope. Yini into ebangela ukuthi intsha yethu siyibone kangaka ingene edakamizweni? Ngiyabonga ukuthi usinikeze ithuba sokuthi SANCA size sizophawula ngenkinga ekhona. eMzantsi Afrika. There are izinto ezifana nama-risk factors esiwabonayo kumphakathi, especially mawubheka umphakathi wethu khona manje. We've got sizothi under i-South Africa kwi-democracy yethu, our young people banento yokuthi bone bane-entitlement, and then there is an issue also yokuthi nabazali then they are not playing that enough role yokuthi ba-take responsibility yabantwana babo. And then nama-role players, abantwana bethu babheke ama-models esinawo ku-community yethu. So those are some of the things. Enye into futhi eyenza ukuthi intsha yethu izibone ikwidakamizwa is because of i-accessibility yokuthi idakamizwa or utshwala butholakala kalula duzane nabo. Is either ekhaya kuyaphuzwa, kuyabhenywa, or emphakathini they are able to go and buy, you understand? Bayakwazi ukuthi bangathuma nomuntu omdala ukuthi abathengele. So those are the things esizibonayo. So sithi ama-risk factors akhona a-affecta umphakathi, especially abantwana bethu bamantombazana nabafana. Nomcebo, ngikubona uvuma kulento uClara ayikhulumayo, ikakhulukazi masikhuluma ngendaba yabazali ekuthenini bathathe i-responsibility. Siyayivuma kakhulu njenge Central Drug Authority leyo, ngoba si ku process right now yekuhamba kuma provinces and we are talking to communities, and lento uSis Clara ayishoyo is true, and we are getting feedback on that coming to the Central Drug Authority kuwo onke ama communities. Like in the Eastern Cape, they were telling us the same thing, nala Gauteng khona kubo labo Thembisa basitshela the same thing. Bathi bawatholaphi ama-drugs nanikhuluma nabo? Ama-drugs are accessible lula kuma-communities ethu. Almost every street, it is sad to say that almost every street now in the township has a person that is selling ama drugs. Leyo tshwala ke yona, unfortunately utshwala is so accepted in our communities. It's like impilo yethu singama South Yethu, no. Africans yokusi-entertaina nje. Masicabanga entertainment, sicabanga utshwala, and we do not see utshwala as a drug in itself. And unfortunately all these things are connected. Utshwala kuyamuva kuchubeke kugcine kufike kuma drugs, just like no gwayi nalo li-consideration as a drug in South Africa and in the world, actually. But Mishek, ngizobuya kuwe khona manje, kodwa Sis Clara, into engikhathaza kakhulu ukuthi mangabe sesineyindawo eziningi kangaka, izindlu eziningi kangaka emalokishini ezithengisa izidakamizwa, yini into eyenza ukuthi kube nzima ke ukuthi siyibone, mhlawumbe sibone amaphoyisa angena, sibone abantu be-report ukuthi lapha kuthengiswa ama-drugs? Uyazi, ngithanda ukuthi ngibuyele kwindaba kaBhut Mishek, uthe ufuna i-community to take charge. I-community might take ownership, ngoba okwamanje abantu bayabasaba abantu bathengisa ama-drugs, and basaba nokuthi baba-reporte, ngoba abanye babo abantwana bethu, abanye babo bayasi-maintaina. Ngithi uthola ukuthi ba-maintaina the whole family ngemali yama-drugs. So imali enegazi, ngizoyibeka njalo, ngoba abantwana, if umuntu makaceda ukusebenzisa idakamizwa or asebenzisa utshwala ngendlela eyiqile, zi-leadela to ezinye izinto like your other social ills, njengabo gender based violence, but umuntu uyabenefita through that. But we need the community to come on board ukuze bakwazi ukuthi babe on board. And enye into ukuthi sifundisane, i-community mayifundiswe ukuthi amaphi ama-strategies bangawasebenzisa ukuthi bakwazi ukulwisana nale ndaba yedakamizwa. Masibuya from the break, but Mishek, ngizothanda ukuthi sikhulume ngenye i-layer to this discussion, iy'ngoma kwesinye isikhathi esiyibonayo abantu bebonisa ngathi ukusebenzisa iy'dakamizwa yinto elungile masibuka kumabonakude. Kodwa mbukeli, siyabuya, unganyakazi. Mbukeli, sikubingelele siphinde sikwamukele. Kanti uma uqeda ukuhlanganyela nathi, sikhuluma ngenkinga yezidakamizwa emphakathini kanye nemthelela yalokhu. But Meshek, bese sakhuluma ngokuthi kwesinye isikhathi siyaye sibuke izingoma eziba khona kubabona kude, ukubone engomeni kuthiwa ukusebenzisa kwezidakamizwa into e-right. Sike sabona futhi nengoma ye-cocaine, for example, uyabona abantu benza laphayana. Lokhu kuba namuphi umthelela ebantwini ababukele lezo ingoma, in particular intsha? Ngibonge msakazi. Kuyiqiniso impela, ngabe abaculi mabecula le ngoma lezi engakhi isizwe, nakho kuyamosha kakhulu emphakathini, okuyizinto futhi okufuna, njengoba bengishilo ekuqaleni kwami, ukuthi kuyofanele involve umphakathi wonke, isukela ey'koleni phansi. Nalabo abafisa ukuthi babe ngabaculi kusasa, ukuthi abacule ingoma ezakhaya, ayibulela isizwe. Ngabe kusasa intsha mayibona, ibheka kumabonakude, ubona umculo ecula izingoma ebona ngathi into e-right ukubhema i-cocaine, into e-right ukubhema insangu, into e-right ukubhema ihabi, kanti lento ipromote ukuthi isizwe, intsha igcine isingene ey'dakamizweni ngendlela ezi-wrong. Okwamanje bese siqalile nje kule viki ephelile, ngabe besibize undunankulu wala eGauteng, senze i-awareness march. Emva kwalokho sasisenza lento okuthiwa phecelezi i-gala dinner, lapho esibize khona kama-artist akhona oThabza Bhiri, abacula iy'ngoma ey'khona ukumotivate intsha ukuthi idakamizwa azizo izinto ongathi yi-solution ephila isizwe. Kodwa okunye-ke, msakazi, ukuya phambili yinto efuna thina nayo nje SABC, njengoba sila Asikhulume, yizinto okufanele sihlale ngazo ey'fundisa i-society, ey'fana nama-curriculum. Uyakhumbula nje kwakunenye iprogram yokufundisa abantwana ngokwey'kole. Kulama program akangene emini, kwesinye isikhathi angene emini, thotha abantwana abasey'koleni, athi uma engena ebusuku ngabo-8, wonke umuntu uyakhona ukubheka i-TV, uyakhona ukufunda ukuthi izinto ey'fana nalezi zakha umuntu nangosiqu. Lama-program ey'funda ey'fana nalezo. So siqalile njengoba sikwenza kuyithwarananga, besiqalile sibize i-artist engaculi ngezinto ukuthi ungakwenza umnandi ngaphandle kokuthi ufanele uphuze utshwala, ngaphandle ufanele ubheme idakamizwa. Into ebeyikhulunywa usisi Nomcebo futhi ukusho ukuthi ubumnandi makungabi ukuthi, ngoba uyakuzwa abantu bathi ubumnandi ngotshwala, uyibuza ukuthi kusuke sekwenze njani, yini imessage esiyithumele ebantwini abasha. Sisi Lara, ngiyazibuza ukuthi some of the interventions, ngoba kufanele sibe ne-department ye-social development, kodwa abaphumelelanga, kodwa ngiyibuza ukuthi ama-interventions akhona ayasebenza yini? Ama-interventions ayasebenza, ngoba umuntu makanenkinga yedakamizwa, it's a relapsing chronic brain disease, so kusho ukuthi there's a possibility yokuthi anga relapse if ubuyela ku-environment the same one asebenzise kuyo idakamizwa kungenashintsho. So it is the ama-program wonke a-effective, everything. Sisebenzisa ama-policies, sisebenzisa wonke ama-interventions akhona, prevention and awareness, dialogues, treatment programs, ukuze sincede Into umphakathi. Engikuzwa uyisho uthi ngoba ibaluleke kakhulu, angifuni ukuthi ababukeli ibadlule, uthi uma ingabe umuntu useqalile iprogram yokuphuma kwidakamizwa, akangabuyeli la arelapse ekhona. Yebo, la asebenzise khona idakamizwa, ngoba enye into ukuthi i-program, ma umuntu makaye kwi-treatment, they must continue baye kwi-aftercare. So yiba yi-challenge ngoba abantu ababuyeli kwi-aftercare, and kwi-aftercare kulapho ba-empowera khona ukuthi bakwazi ukuba nama-coping mechanisms ukuthi badile kanjani ne-relapse. Hence kubalulekile ukuthi sihlangane namanye ama-stakeholders ukuze sikwazi ukuthi sincede lo muntu lo osebenzisa idakamizwa, and futhi siwumphakathi sitshentshe ne-environment la lo muntu abuya khona ukuze angabuyeli kwidakamizwa. So ama-interventions akhona and all the programs are there, they are effective, ziyakwazi ukuthi zingamnceda lo muntu, kodwa kumele ukuthi naye abe motivated, asticke to ama-program akhona, a-continue ama-support groups akhona, akwazi ukuthi angabuyeli kwidakamizwa. Sisi Nomcebo, yini into ongathi mhlambe, ngoba siyake sibuke ama-NPOs ekhala ngokuthi awanayo ibudget enough, namanye ama-organizations awanayo ibudget enough, yini into engenziwa kahle la eMzansi Afrika esenza ukuthi manje sibe nale nkinga esikhuphuka, iy'nombolo ziyakhuphuka zey'ngane every day esiyibonayo ukuthi ziba addicted? I-issue ye-funding of ama-NGOs namanye ama-organizations are provide ama-interventions in addition to the interventions that are provided by government is a challenge. And it is really the issues of economy, economics, and imali ayikho vele, ayisiningi. So the amounts that are given to lama organizations vele will never be enough to be able to take care of onke ama programs that they might be having and they might be wanting to provide kuma communities abakuwo. How much of a problem though is indaba ye-policing as well? Policing is an issue, but in the Central Drug Authority, we've got ama departments onke, about 21 departments of government that are part of the Central Drug Authority, in addition to ama civil society members like myself that deal with the interventions government is providing, as well as ama organizations anjengabo SANCA that we are working with, and ama organizations anjengabo Bhut Meshack, which are in the community. But policing without the help of the community being part of the solution is not going to work. But Mishak, senza njani ukuthi inkinga le akhuluma ngayo sesinomcebo ixazululeke, ngoba inkulu lento ayikhulumayo? If ama communities awekho phakathi ekuthenini awa report abantu abashushumbisa idakamizwa, yiyo into enye futhi enza ukuthi sibe nenkinga. Kodwa at the same time ama communities ayasaba, ngoba uma ekhuluma indlu mhlambe kuzothiwa laphaya kufanele nihambe niyobulala ubani bani, uyena osekhulumile. Kuyiqiniso impela, msakazi, njengoba esho nawusisi la, iy'dakamizwa la emphakathini ithengiswa abantu esihlala nabo emakhaya, abosisi bethu, abodadewethu, abafowethu. Okwesinye isikhathi thothi abanye abantu bayasaba ukuyikhuluma le nto leyo. Kwesinye isikhathi abanye bayiripotha le nto emaphoyiseni, thothi nawona amaphoyisa la a-corrupt wona. I-South African Police Service, uyaboshwa umuntu kusasa uphumile. Ngizokwenzela example ngalo bhuti oboshwe, sizokuthola lo walapha eThembisa, olwa nazo ukuthi kuthathwa kwabanjwa igebengu, abantu abathengisa ama-drugs, kwenzakala ukuthi kugcine kushona umuntu, kodwa sekuthiwa kuboshwe okuwumuntu lo ushone wena. Angithi kuyinto enhle ukuthi kubulawa umuntu, kodwa lo muntu ubulala intsha, ubhubhisa izwe lonke ngey'dakamizwa e-South Africa. Kodwa umphakathi, amaphoyisa asefuna ukubopha lo muntu o-exposa iy'gebengu ey'thengisa ama-drugs. Sisevuphi lapha e-South Africa? Besicela-ke nawo uhulumeni nje wonke uphelele kwamaphoyisa, i-security class, ukuthi ayimele ngey'nyawo njengoba i-declare i-South Africa ukuthi i-GBV, ukuhlukumezwa komama, is a epidemic. Ayifane nayo lento yama-drugs, because intsha iyaphela, izwe liyabhubha, because kube ne-GBV endlini, msakazi, ikhosa ama-drug addict. Thothi umntwana endlini, ubona umzali une-peer pressure, uhlukumeza umama, agcine nawo umntwana esebhula esikoleni, eshaya abanye abantwana. Ubona umama enza into e-wrong, gcine lento ufuna ukuyi-remove, abanye masibakhulume, gcine ethatha ama-drugs, ehlukumeza abanye abantwana ephakathini. Kodwa nje into ofanele ilungise, amaphoyisa ayeze nathi azokhuluma nathi, sibambane somphakathi, ama-stakeholder, kubanjwe iy'gebengu ziyovalelwa emajele. Kodwa nawo-ke i-South African Police Service i-corrupt kwayona nangey'dakamizwa mphakathi. Kunzima ukuzwa lokho, ngoba zonke lezi zinto mazenzeka zithinta imiphakathi njengobusho, ziphinde zithinte futhi Namaphoyisa. Ikusasa Lethu. Lethu eNingizimu Afrika, ngoba intsha iyikusasa. Ake sibukele, mbukeli, siqhubeke, sizokhuluma ngezisombululo, sibone ukuthi kahle kahle lenkinga sinqoba kanjani. Bukeli, sesiphetha. Ake sibheke izisombululo zale nkinga, ukuthi senze njani ukuze imiphakathi yethu iphile impilo engcono, ngoba hey, ama-drugs, nkosi yami, ase-destroye iy'mpilo ey'ningi. Ngizoqala ngawe, sisinomcebo, kuwena yini into oyibona ukuthi ingaba yisisombululo? Isombululo ukuthi ama-communities ajoyine, abe part of i-local drug action committee. I-South Africa ine-legislation, which is Act number 70, the Prevention of and Treatment for Substance Abuse Act. Bajoyina kanjani? Imeya ye-local government kuma-municipalities kufanele appointe ama-local drug action committees from members of that community, including amaphoyisa, including ama-departments akhona ku-municipality, so that kube nesisombululo esiqhamuka ku-community itself. And then in each province, we've got a provincial substance abuse forum. Nayo leyo i-appointwa ngu-MEC of the Department of Social Development. Ama-members of the province need to be part of, including business, because abantu bamabhizinisi sibashiya ngaphandle masikhuluma ngalezi ndaba, kanti they are a very, very major part. They need to be part of the solution and not just pretend like this is not affecting even their businesses themselves. And that's an interesting point. Mam Clara, for you, sesiphetha nje very briefly, uthi yini into oyibona iba isisombululo? Kumele siqinise ama-prevention strategies wethu sonke somphakathi, si-involve wonke ama-sectors, abasonto, ikolo, abazali, wonke umuntu, health sector, wonke umuntu abe involved, because sihlala kumphakathi. Ungasebenza kwenye indawo, but uyabuya ku that particular community. Let us also change the environment. Siyayibona indawo yethu ingcolile, abantu abathengisa ama-drugs bathanda indawo ezingcolile. Asitshentsheni i-environment yale ndawo ethengisa kakhulu idakamizwa, sijike, and then sincede nalo muntu osebenzisa idakamizwa, siye kubabiza ngamagama. Asizameni ukuthi sibe nama way out ukuthi sibayisa kuphi, sibanceda njani bakwazi ukuthi bathole usizo. But Meshak? Ya, isolution, okokuqala nje, laba sebephumelele, abaphuma kwi-rehab, it must be intervention ephuma kuhulumeni. Sibonile kundunankulu waseGauteng wenza umsebenzi omkhulu ukuthi nasi isipani. Sicela nabo umphakathi wonke, i-community at large, incede nalo ukuthi le ukuthi through amakhansela, njengoba highlight amameya, bekhona u-applyela imisebenzi, because kwesinye isikhathi peer pressure kule ntshenye thothi akasebenzi, ugcine sedla idakamizwa. Kwenziwa yilokho. Okwesibili futhi ke ukuthi cha, kufanele uqine impela umthetho lapha. Hhayi, amaphoyisa kuze ne-South African Defence Force kuyifocus nje, ingahlali lapho, kuyibheke ukuthi kwenzakalani, ivakashe nje 2 or 3 months emphakathini, kuzorate lama-drug dealers in the society. And then okokugcina-ke nokuthi siyithathe lento siyenze as educational issue, iqale ey'kolweni, iqale kuma-street committee, iye emakhaya, kuma-village, kufundise abantu ngokudenja kwey'dakamizwa ey'bulala i-youth, because without i-society engafundisekanga kahle ngeke sikhona ukuya phambili. Nginibonge ngokuqondisa. ngesikhathi senu, kodwa kuyabonakala ukuthi ama-installments ayadingeka ukuthi sikwazi ukukhuluma kahle ngale nkinga, sihambe futhi siye nakuma-communities, sibone ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mbukeli, siyabonga, siyanconcoza kuwe ukuthi uhlanganyele nathi kanye ney'hambeli zethu, uClara uMonna Khutla noyi-community developer and trainer eSANCA, noNomcebo Dlamini ongusekela sihlalo we-Central Drug Authority, kanye noMishek Mdlalose ongunobhala we-Tshwaranang Prevention and Awareness Center. Sithembe, mbukeli, ukuthi ingxoxo isazoqhubeka emakhasini ethu okuxhumana. Inkulu kakhulu le nkinga. OkaKhumalo wakwaZwane nethimba le-Asikhulume uthi nisale kahle.